Liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu Bongazithunywa Sobhampongo Baba mkhulu mkhulu omkhulu phakathi. Amen. Yebo, seliqedile igumgedlela ngobaba mkhulu, noma kuningi nje okunye-ke okusele okuyimisebenzi yakhe, kodwa-ke ngoba kufanele siqhubekele phambili, isigaba-ke sesidlulile, besobuye nje si-highlight-e lokho nalokho kwemisebenzi yakhe okuyobe kuqhamuka ngaleso sikhathi sikuphoste. Kodwa kubaluleke kakhulu yini izinto azisho nangey'khathi zokugcina, nakho lokho kade ngikhuluma ngako, athembisa amaNazaretha ukuthi wawathembisani, wathini. Kade ngisho ukuthi wathembisa ngamakhosi amabili, wathenye eyakwaMthethwa, iThembalimbe, enye eyaseDingindlovu eJudiya. eThembalimbe umuzi ayekade etshelwe wona uNkulunkulu, kahle kahle kwakufuneke ayophelela lapho, umphefumulo wakhe uzosala lapho, noma eMkhayidini. Wagcina-ke eye eMkhayidini yena wangakusayi eThembalimbe, okuvela ukuthi lena imizi emikhulu kwela kwaZulu. Ngesikhathi ehamba washiya undodana wakhe omdala uStanela, wayengahlangene nesonto, kuyena wayinkosana yakwaShembe. Kwase kuba amadodana akhe amabili ezalelwa isonto ukuthi azokwenza umsebenzi kaNkulunkulu, kuyiwona lawa ayikhuluma ngawo amakhosi amabili, yaseJudiya neyaseThembalimbe. yaseJudiya inyanga yezulu, yaseThembalimbe inkosi ilanga. Waseshiya umzukulu wakhe oyedwa, kuyena mzukulu wakhe wokuqala owaphilayo, ngoba phela uBenjamin washona ngo-1934, abulawa yiwo amaNazaretha. Kulelo cala kwathinteka abantu ababemgada, ababengamakhosazana, abahlangana nabantu abathile abangakatholakala ukuthi babengobani, kodwa babesey'khundleni kuba befundisi. Njengoba naye benza itulo abefundisi, o-Ezra Mbonambi bamthumela nenkosazana ukuthi bezama ukumfrima ngecala le-rape. AmaNazaretha onke njalo lawo wangewona amaKristu. AmaKristu asuke eyikhulumela nje, agcina lapho. AmaNazaretha ayenza, awadlali ngenxa yaloya moya asuka nawo uShembe womlandela esuka eNtabazo. Omunye okuthiwa usehla ngoholoko, noSibaningi, noMasephula. Iyona-ke imoya-ke le afika nawo yangena kwabanye bamaNazaretha, yasebenza kuwo. Ingako wabona nje amanye amaNazaretha engafune ukuzwa lutho, ifuna impi kuphela. Leyo moya-ke esebenzayo kuyona-ke eyaqala nje yafika yaxova ibandla lamaNazaretha yaliqeda. Kukhona futhi okunye akushoyo yena ubaba mkhulu uMqalwendlela esezohamba, khona iy'ngilosi futhi ezimbili akhuluma ngazo, athi zobe imbethe amasaka. Lezo ngilosi ey'mbili okuthiwa zobe imbethe amasaka, kuyindaba-ke ejulile leyo ukuthi yiziphi lezo ngilosi ey'mbili. Kodwa kukhona isikhathi la azwakala khona ethi uma kuphuma umhlangano uya eNhlangakazi, inkosi uThingo isencane, lapho athi khona umnikazi womhlangano asisambikelanga. La kwaphuthunywa khona, kwayiwa khona ePhakameni, kwalandwa yona ingane encane uThingo lenkosazana, akhuluma nayo ukuthi uyaxolisa ukuthi ababange besabika kuye ukuthi umhlangano usuyaphuma. Yesibili-ke ingelosi, kwaphela wayenomzukulu oyedwa ngaleso sikhathi. Kusolakala ukuthi kwakuyileya ntombi eyayiyinkosazana okuthiwa wadla nayo isibindi. Bathi uma bembuza ukuthi awu wahlatshwa inkomo, inkosi yasidla isibindi, yakhetha inkosazana eyodwa. Kwenze njalo. Inkosi lapho yathi ishada nale nkosazana. Yaphinda lapho inkosi yathi-ke leyo nkosazana iyokhulelwa izale umntwana oyobe namandla aphindwe kasikhombisa. Leyo nkosazana yagcine igane inkosi ilanga, yazala inkosana yesibili kaMqalwendlela, yazala umzukulu wesibili kaMqalwendlela. Kodwa lo mzukulu wazalwa yayengasekho uMqalwendlela ngaleso sikhathi.
umqali wendlela uhambe esanomzukulu oyedwa, kodwa waseshiya isiprofetho sokuthi khona omunye umzukulu wakhe oyotholakala obenamandla aphindwe kasikhombisa. Masiyihlaziya-ke le ndaba siyibheka, sisola ukuthi izona lezo ngelosi ezimbili, njengoba washo wathi nayi ingelosi umnikazi womhlangano, ingelosi encane singasayibikelanga. Manje nakho futhi eprofitha lokhu kule nkosazana eyagcine isizala indodana endala yenkosi ilanga. Leyo ndodana yenkosi ilanga ilena kuthiwa uMakhula kancane. Lokho okuchaza ukuthi njengoba kade ngichaza ukuthi kwanaye ubaba mkhulu umqali wendlela mayehola ibandla babelihola kukhona umlangeni okuyena wayenza imisebenzi eminingi yawo amaNazaretha, okusho ukuthi wayi-assistant yakhe uShembe, njengoba wayekwazi ukuyommela ngisho enkantolo maye khona icala analo uphuthuma umlangeni kube uyena ofike eyawusho ukuthi umele ibandla lamaNazaretha. Njengoba naye umqali wendlela ephinde egcoba 2 abefundisi uMnqayi noMzobo ethi ibona abazohola ibandla lamaNazaretha. Wathi mabehluleka naba abantwana ababili abazohola ibandla lamaNazaretha. Mayesehamba uthi ngishiya namakhosi amabili azohola ibandla lamaNazaretha. Uyaphinda ukhuluma ngey'ngilosi ezimbili ezobe imbethe amasaka ezizohola ibandla lamaNazaretha. Lokho kuchaza ukuthi umqali wendlela washiya yonke into eyihlelile kahle kahle, yaseyoniwa yibona-ke abantu, ngoba nayo le ngelosi ayikhuluma ngayo bagcina sebeyizingela befuna ukuyibulala. Yaze yabalekiswa inkosi ilanga yayohlala emampondweni. Leyo kwakuwuthingo lenkosazana liyabalekiswa inkosi ilanga. AmaNazaretha eyifuna la ahluleka. Ukhona futhi amanye amazwi awakhuluma ukuthi kulezi ngelosi ezobe imbethe amasaka, omunye wabo uma engenzanga kahle umoya kaNkulunkulu uyosuka kuye. Ezinye lezinto ezibalulekile-ke lezo. AmaNazaretha-ke lezo zinto izona ajwayele ukuchitha ngazo abantu akufanele behlale. Uma sebeqhamuka bemlwela bemfaka information engekho, kungafanele ahlale esihlalweni, noma uthola ukuthi fanele ahlale kodwa hayi manje esikhathini esithile esizayo. Once bamfaka kulezi zimpi naye wayithatha leyo mpi wayi-attenda, umoya kaNkulunkulu uyasuka kuye. Emva kwalokho uzobe seyashesha ehambe emhlabeni. Iyona-ke le moya emithathu-ke echitha ngayo-ke ibandla lamaNazaretha. Indaba ejulile-ke lezo, ngoba ngikhulunyiswa nawe ukuthi khona abantu abathi makukhulunywa umlando kanje, once kwakhulunywa indaba yenyanga yezulu bavuka ukuhlemvana. Kanti inyanga yezulu uma uyichitha usuchitha umNazaretha bonke, ngoba uchitha ngisho uNkulunkulu uqobo, uphinde uchitha inkosi ilanga, uphinde uchitha ubaba mkhulu, ngoba inkosi ilanga phela njengoba waba yisiprofetha ukuthi ayizalwe. Angithi ubaba mkhulu wayesehleli ngaphandle. uNkulunkulu wathi wafika kuye ngo-1902 wathi akaye kuMangwenya kuyokwehlisa inkosi enkulu esuka ezulwini. Ngaleso sikhathi wayengasalali namakhosikazi akhe, wasephinde sebuya, waphinde wathi uNkulunkulu akabuye aye unkosikazi wakhe wesibili okuMasigasa kuze kutholakale futhi inkosi esuka ezulwini. Kuye kube ngokuthi kwakuthiwa lo osuka uyimbeleko yale nkosi enkulu esuka ezulwini. Lapho wazalwa khona-ke inkosi inyanga yezulu ngo-1906. Manje-ke buka-ke umqondo-ke wekholo, ngoba lento ifuna ukuthi uyibuke ngokomlando nje, ukuphume emoyeni wakho lo moya wakho okuhluphayo. Ngoba la mina ngikhuluma umlando, akuzona iy'ntshumayelo la. Ibukeke lento ukuthi inokuphukupukwana kanjani uma uphika inyanga yezulu. Ususho ukuthi ngalesi sikhathi sizelwe-ke inkosi enkulu, inkosi ilanga. Ubaba mkhulu futhi wayesephula izwi likaNkulunkulu uma esebuyele emakhosikazini akhe eseyozala inyanga yezulu. Wayeseyokwenzani? Awusho ukuthi-ke lapho-ke umlando wobuNazaretha wonke-ke ufileke lapho. Ubulawa wuwe ngoba ufuna ukudrayiva le ngqondo yakho ufuna ukuyidrayiva ngaleso sikhathi.
Ngiyakhona futhi into ongayazi ngoba ibandla labaNazaretha nokubona kugangwa ngalo kangaka nje, ubona namaKristu esizakala ngalo, ngenxa yokuthi thina sifananga namaSulumane ukuthi abantu befundiswe from Sunday school njengoba kusuke kukhona amaSulumane ngeke wathinta iy'ngane ey'ncane nje zamaSulumane ngeke uyithinte ngobuSulumane bazo uMuslim ngeke, ngoba zifundiswa kusuke kuncane, zifundiswa umlando weqiniso oqonde ngqo. Manje thina makholwa angamaNazaretha umlando siwuthola ngabantu bempi, abantu abadala ababengone umoya owawungalungile wangalesi sikhathi engikhuluma ngaso, osibaningi. Bese kuqhamukela umuntu akutshela into ethandwa wuye ngoba yena wayefuna ukuthi kwenzeke ngenye indlela, bese kuphambana umlando. Ngesikhathi usuphambana bese bethi-ke labantu abangamaKristu buka amaNazaretha akhuluma izinto ey'ngafani, kanti ngenxa yakho ukuthi wena ufuna ukudrayiva lento kamkhulu wakho noma wayizwa ngobaba wakho owayesempini, ngenxa yokuthi wayengenwe umoya ongalungile. Ngoba ebandleni lamaNazaretha akhona amakhosana akhona umndeni, bese kuba khona abakhethiweyo abakhethelwe umsebenzi kaNkulunkulu, njengoba yayikhona inkosana yomndeni okwakuthiwa ubani? uStanela. Uma inkosana uStanela ngoba ngathi ngangatholanga indaba yenye ingane ngoba uyena phela wayezala uBenjamin, oyena wayezoba inkosana yomndeni wesibongo. Njengoba ushuthi khona omunye ofuneke angene-ke kuleyo ndlu ukuze kuqhubeke ubukhosana bakhona esibongweni sakwaShembe. Manje kumbanga ukusuka lapho ngokuthi lona osuke equalifyela ukuba inkosana, ngenxa manje ukuthi isonto linemali, uthi esuka naye efune manje ukuzoba umholi walapho kunemali khona, bese efike ezama bese yahluleka njengoba imizi eminingi nje yamaNazaretha eminye ifile kumanje ngenxa yabantu abanjalo ababethi bayazama ukuthatha leyo mizi becanga ukuthi khona okuzokwenzeka. Uthola uNkulunkulu akekho lapho, njengoba washiyeshilo umqalo wendlela wathi lowo muntu oyobezama ukulwa umoya kaNkulunkulu uyosuka kuye bese ba umuntu phaqa. Njengoba ubona kule mizi engikhuluma ngayo ukuthi egcineni ayiphumeleli, yabo, okuchaza ukuthi uNkulunkulu usuke engasekho lapho. Lento kaShembe imnandi ngoba ivelela yona nje obala nangezinto ezayishiwo uye uShembe ukuthi ibandla lamaNazaretha liyokwanda libe likhulu, kodwa ukuzwa omunye ephikisana nalokho ethi sekwaba khona amaNazaretha amaningi, kanti ubani wayesho njalo? Ngoba phela inhloso kwakuthi abantu bayongena, hhayi ukuthi kulokhu kusonta abantu abawu-50 njengalesa sikhathi abantu babe bancane kakhulu ngesikhathi sikababa mkhulu. Leyo nto-ke iveza enye-ke imfihlo ukuthi kuyenzeka uthole ukuthi kunomntwana osemncane wakhona emndenini wakwaShembe okuyena onalo moya ukuthi in future uyena muntu ozokwazi ukuthi egcine ehola amaNazaretha. Kusuke kuyimfihlo leyo, kodwa once kwakhona lezi gebengu ezabulala uBenjamin nomoya wazo, zaya kulowo muntu zamprovoka isikhathi singakafiki, zamtshela ukuthi ubona nje lesi sihlalo sihleli ubani, isihlalo sakho. Kugcina lowo muntu uma ekwamukela le nto esuke ishiwo ngabantu, umoya kaNkulunkulu usuke kuyena. Ngemva kwalokho ngeke asaphinde umoya usuyohlala komunye umuntu osuke engaziyo, ngoba kuyimanje bakhona vele oShembe kwakuyi-generation ezayo futhi sebezele khona nabangakazali, kodwa kusayinto efanayo nakuwumlando ubukhosi-ke nje basemhlabeni. Bekuba njalo emndenini wakwaQwabe, isibongweni sakwaQwabe, uKhuzwayo kwakufaneke ebe inkosi. Wasuka umama wamtshela esamncane ukuthi wena uzoba inkosi yabantu bakwaQwabe. uKhuzwayo waseyakhukhumala esemncane. Lokho kukhukhumala kwakhe kwamenza nje baze waphumelela igama elithi Khuzwayo. Nje wayekhuzwa ngapha nangapha engezwe ngenxa yokuthi uma wakhe wamtshela in early age eno4 years ukuthi wena inkosi kunje ukhula nje uno6 years uyaqhosha wazohlanganisa o10 years. Uthe mase kufanele ehlale sekusondela ukuthi ebe inkosi, samkhahlela isihlalo nangekomiti lamakhosi lamchitha ukuthi lona uphakeme kakhulu, ngeke aze akwazi ukuhlala, abantu bazohlupheka kakhulu
ngoba uyaziwa besimbona sonke ebaleni ukuthi izinto akade ezenza bezinjani. Kusho ukuthi kahle kahle lento obukhosi-ke ijulile-ke kanjalo. Ngiyaxolisa kwabazophatheka kabi ngalokho esengikushilo, kodwa-ke angibanga deep nami kakhulu ngoba ngifuna ukuthi ngikhulume izinto ey'nesisindo kakhulu, kodwa nje injalo indaba. Futhi-ke okunye-ke okubalulekile, nakhona isiprofetho sawo umuzi wasekuphakameni, khona abanye abaphatheke kabi uma ngithi ubabamkhulu umqali wendlela wathi umuzi wasekuphakameni uyonuka, ukuthi ubungcwele buyaphuma kuwo, ngoba engasho ukuthi uyonuka lokhu oku-practical, wayesho spiritual, ngokuthi njengoba kwagcina kufela abantu emzini kaNkulunkulu. Lokho kuchaza ukuthini? uNkulunkulu waphuma vele ngaleso sikhathi. Kodwa ekugcineni kukhona ayilokhu umkhuleko wakhe ayilokhu ekukhulekile ukuthi uNkulunkulu angawenzi loya muzi ube yihlane, okuchaza ukuthi wayefuna ukuthi kube khona abantu abagcina behleli khona bewugadile loya muzi, okuyilokho okwenzakalayo njengamanje ngoba bakhona abantu abagade lowo muzi ngenxa yani emkhuleko wakhe ubabamkhulu. Kodwa okungenzekanga ikona ukuthi kumbiwe umzimba wakhe uyongcwatshwa kuloku kuphakama obusha afunga ngawo ukuthi nokubona ubuhle balowo muzi kaNkulunkulu omusha ozayo, Jerusalem elisha. Lokho kuchaza ukuthini? Kuchaza ukuthi-ke wena osukolunye uhlangothi akukho ongakulwela ukuthi ufuna umuntu wasekuphakameni aphume lapho. Ulungile hlezi lapha ngoba uwumthandazo kababamkhulu ukuthi akahlale lapha loya muzi ungabi yihlane, ngoba namhlanje nje ngabe sikhuluma ukuthi ekuphakameni kuhlala amaphara, kudliwa yonke into ongasuyicabange, namaqwezi bahlezi khona. Kodwa-ke sibonga yena ubabamkhulu ngomthandazo wakhe ukuthi washo ukuthi loya muzi akafuni ukuthi ube yihlane. uNkulunkulu wakwenza-ke lokhu kuma namhlanje awulona ihlane, kunamaNazaretha adumisa uJehova khona. Okunye engushiyayo-ke okwalomunye-ke inkosana yenkosi ilanga lena ekuthiwa uMakhula kancane, inkosi yaseGinyezinye kushiwo kanjalo. Inkosi inyanga yezulu isekhona, inkosi uMakhula kancane ingakabizwa kanjalo, yayikwazi lokho ukuthi ingelosi encane enomsebenzi wayo nayo othile, ngoba kunesikhathi lapho kuye kuhambe ngisho khona imigidi kuthiwa yayiya khona lapho kuhlala khona uMakhula kancane, egide nawo uMakhula kancane ungakangeni lo moya lo owafakwa abantu kule ngelosi, ngoba abantu abamnyama banamandla okudestroya izinto zabo. Bathi besuka abantu, angazi lento ukuthi oMamntungwa benza kanjani, ngoba indaba yomphongolo yayisesandleni sikaMamntungwa abafundisi abadala kwakuthiwa ikhethe ushozi, kuyena kufanele beyofihla lo mphongolo. Kunomlando engawuthola ukuthi lo mphongolo wagcina usuwaziwa manje yilo mzukulu kaShembe okwakungafanele. Asazi ukuthi wagcina yena ewenza njani lapho kuthiwa wawufihla khona, emva kwalokho wasuwenze njani, wasukhahlela kumphongolo. Ngoba ngisho inyanga yezulu kwangafanele izikwazi, nenkosi ilanga kwangafanele izikwazi, ngoba leya nto yingozi ngendlela eyisimanga. Uyena umqali wendlela owayazi ukuthi kwenziwa njani, ingako wayikhethela abantu ayibakhethile, futhi wayazi ukuthi bona ngeke uzubenzele utho lo mphongolo. Okusho ukuthi khona umfundisi othile wayithola lento wabesetshela-ke le ngelosi encane ukuthi hayi, wena ma uphethe lento usho ukuthi vele phela futhi wena ufanele ugudluze inyanga yezulu esihlalweni, wena inkosi yangempela ngoba uphethe umphongolo. Asazi kuyiqiniso kangakanani ukuthi yawagcinela kuye kuyona le ngelosi encane okuthiwa uMakhula kancane. Nakhona umphongolo awuthinto umuntu osemncane, into esuke ifana kahle kahle neladi. So yena usho ukuthi ngalesi sikhathi ayokuthinta ngaso, it's obvious wayemncane kakhulu ngaleso sikhathi. Ukuthi nje wagcinela kuye iwona vele wamkhahlela. Hayi, lena-ke indaba ejule kakhulu lezi, ngeke ngisaqhubeka-ke lapho, ngibamba nje lapho ukuthi njengoba ngikusikela nje manje ngizobe sengisuke ngizobuye ngiyidelete-ke, ngoba ngiyazi ukuthi ngazigcine idala inkinga. Ma ungayilalelanga ilalisiseke kahle manje, masemva kwalokho ngizobe sengiyayikhipha. Kodwa ubuNazaretha ngabe bumnandi kakhulu kunalokho, ngabe busezingeni eliphezulu. Buka nje kamakhosi awu-2, enye ithi mayibheke eCape Town, enye ibheke eMozambique. Kuzothi makubuywa umhlangano ubusuyohlangana ngoJulayi ebuhleni, isisuka leqhamuka ngapha emampondweni size emzini kaNkulunkulu ekuphakameni
ithi mayiqhamuka lesuka eMozambique ekade igudla yonke le ndawo naKwaZulu kwaNongoma elinda mayisuka elinde sekuyiwa kuphi eKuphakameni nalesuka le emampondweni kade igudla yonke indawo suka eCape Town idlule njalo uMthwalume iqoqe lonke lolu hlangothi olungapha eningizimu izizofika la eNaphuza. Ngabe khona abantu abangosweli umhlangano noma kube khona isikhathi la kuphela iminyaka abanye abantu umhlangano bengawutholi. Ngabe awukho unyaka phela abantu umhlangano bengawutholi ngokohlelo nje likaNkulunkulu, hayi ngohlelo lwethu nemikhuba yethu nenhliziyo zethu, ngoba ibona abantu abasuke bafuna lo babukhosi ukufanisa nobukhosi bakwaZulu, kanti cha akufani lento nobukhosi bakwaZulu. Okunye futhi okukhona, khumbula ngisho nakhona eBhayibhelini inkosana noma ngibeke ngesilungu firstborn iyona eba indodana kaNkulunkulu. Kwakunikelwa ngayo kusukela ngalesa sikhathi lobo ubona uAbrahama nje eseyonquma uIsaka lapha entabeni eyonqumela uNkulunkulu ethi indodana yami izekini. Amanye kwakunikelwa ngawo emathempelini ayohlala khona njengoba umsebenzi kaNkulunkulu. Sayinto efanayo naye lesuke yenzeka ebandleni lamaNazaretha ukuthi lona osuke eyifirstborn hayi ngokwezindlu, ingane yenkosi okuqala qanqa. Ungaboni ukuthi ke hayi lo uzalwe eqadini endlonkulu nani cha. Ngisho ukuthi uzalwa kodwa nje le ngane yokuqala iyona ke kunikelwa ngayo emsebenzini kaNkulunkulu. Ingako uStanela inkosana yakhe yayingeke izibe inkosi uBenjamin, wayezoba nje inkosana yomndeni, wayengeke ebe inkosi yamaNazaretha. Inkosi ilanga nenkosi inyanga yezulu bangamakhosana bobabili bababamkhulu, nabo abaphinde bazala futhi amakhosana amabili beqala ngqa ukuthola abantwana. Inyanga yezulu yathola uThini, kwase kulandela inkosi ilanga yathatha ngemuva yasizothola umakhulu kancane wavalwa phela lapho nje. Emveni kwaloko mase kuqhutshekwa ke hayi seliguqile ke lapha igumgedlela mzulu amafutha omkhovu 20 omneso phakade